Let me just repeat again. A declaration yethu yanamhlanje is the prayer of protection and the declaration prayer for our families. Somebody shout hallelujah. So now ngifuna sinake kulokho namhlanje ukuba isitha is not resting asiphumuli isitha. Each and every time si attack left and right. And okwethu njalo we need to be gatekeepers. And we need to go to each and every time simele abangakwazi ukuyimela bona. Somebody shout hallelujah. It is our duty and it is our task as believers. When we come to prayer, it is not all about us only, but it's all about Israel, umhlaba nama families ethu. Let's look in Acts chapter number 4, verse number 11 and 12. Incwadi yezenzo chapter number 4 verse number 11 and 12. Incwadi yezenzo chapter 4 verse number 31. Incwadi ka 2 Peter chapter 3 verse number 8 to 9. 8 and 9. Mhlawumbe nisomjumpa ungawubhala wena obhalayo uPsalms 147 verse number 3. But sogcina ngo Psalms 28 verse number 4. Praise God. Let us start by reading Zenzo chapter number 4, verse number 11 and 12. 11 and 12. Verse number 11. Yes. Yena uyitshe eladelelwa yinina bakhe eselaba inhloko yegumbi. Ayikho insindi sibambele yena uyitshe eladelelwa yinina bakhe. Now, ngifuna sibambe into ethi where can we hide? Because masikhuluma nge-protection is somebody othi I need ukuvikeleka. Okushuthi there is impi ekhona. Impi ke thina esilwa nayo is not physical. Kodwa impi esilwa nayo it is a spiritual warfare. So each and every time when we are praying, a question is iti, where can we hide? Singa kashapi umasfunu vigeleka. Somebody shout hallelujah. Where can we hide? Somebody shout, we need the name of Jesus. Now, ubuga le chapter sifundayo, it was the time of a persecution yebandla yabapostoli ngesikhathi behlukunyezwa belwiswa everything eyayenzeka kubona. And abapostoli ngaleso sikhathi leso abanye they were preaching the gospel of Jesus Christ, but there was an attack towards them eyayiqhamuka kuma Romans Empire eyayiqhamuka kuyiphathi mandla ezazilwisa into abayishumayelayo. Okusho thina number 1, as we speak about the protection today, sikhuluma ngokuvikeleka, sikhuluma ngento ethi if you are a believer and you are praying for protection from God, you must know one thing, ukuthi I protection kuwena akulwiswa wena personally physical body, but kulwiswa the inner man, kulwiswa the spiritual man. Angithi amen wena ukho, kodwa ngiyaphinda futhi ukuthi mawusungaphakathi ubokwazi ukuthi impi enkulu esukuyiqalile akusimpi ka physical kodwa yimpi ka spiritual. But ngenzeka kube khona izinto physical that you can point it upoint ukuthi nakho physical. You must know ukuthi lokho physical doesn't usathana akadili nakho personal, but udila nento kamoya. And my deal nento kamoya kuthinteke ungaphandle. But intention ka Satan is not all about the physical thing, but it's the inner thing, which is the inner man. Somebody shout hallelujah. Now ke into ke ithi ke namhlanje uma ukholwa funeke wazi ukuthi the more you grow into the things of God, is the more the devil will attack you, because you are touching the ground. Uthinta ground uSathana angafuna ukuthi ithintwe. uSathana ufuna ukuthi ube yikholwa kodwa elisontayo. Akafuna ube yikholwa elikhonzayo.
because there is a different ukusonta nokukhonza. Sinabo nasensindisweni abantu abasontayo kodwa sibe nabo futhi abakhonzayo. Because umuntu okhonzayo is where you know ukuthi wenzani. Understand uvulwa amehlo kamoya. But when usonta is somebody owenza into eyiyo routine. Into ayenza ngoba kuyinto ayenzayo nje ukusonta ukuthi I've marked the register. Somebody shout hallelujah, then you have to go endlini uyophumula, but not knowing ukuthi yini ekwenzakelele spiritual kuwena ngaphakathi ikhona into eshintshile. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Now each and every time when the devil attacks you, he will attack the spiritual man. He will attack the inner man. But akakwazi ukufika ku inner man engathintanga inyama. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. And then mawufunda kumavesi angenhla, then you will find ukuthi kunama trial ababengena kuona abapostoli, and abanye there was ama investigation that were taking place ukuthi kahle bashumayela liphi ivangeli okwakhona inhloli amen abantu ababahlolayo. You know the time of eBhabhele ngesikhathi kuno David, I mean njalo Daniel. uDaniel nalabo bathathu niyabakhumbula ngithi kanti anifundi iBhayibheli niyabakhumbula labo bathathu ubani konjwa bona labo ke awu amen boba u3. So labo bathathu nalo wesine, you remember them angithi okubani okuDaniel. Kuthiwa uDaniel each and every time was praying evule ifastela elivule elibhekise eJerusalem, and ngesikhathi ethandaza kuthiwa wayithandaza 3 times a day, and kuthiwa they were people abasuka that time bakhokasa eceleni bafuna ukuhlola bacheck ukuthi uthandaza kumuphi uNkulunkulu. In other words, njalo uma ukhula spiritual kuba khona impi ehlanganayo aside izohlola nje ukuthi wena uthandaza kumuphi uNkulunkulu. It is not all about your physical life, but it is all about you growing in the spiritual man, in your spiritual man. Ngesikhathi ukhula kulomuntu ongaphakathi kukhona impi ehlanganayo ngaphandle. Ihlanganala ukuzohlola ukuthi wena ukhonza muphi uNkulunkulu. Kuthi angisho ukuthi ke sometimes ingaba yimpi yamademoni. Sometimes ingaba yimpi yamademoni, ama-devil worshippers, ama-satanists, amademoni asayina ngoba nasemademoni kunama department athile asebenzayo lapha emkhathini. Each and every little bit down. Ehlisa kancane keyboard. Ungayikhuphula keyboard ibe down impela nje. Each and every umbuso, somebody shout amen, okhona. Wonke umbuso okhona, you must know one thing. Umbuso okhona kuba nama department akhona. Njenga umbuso kaNkulunkulu kunama angel, but nama angels anama department abo. Ngeke ufanise ama serafima wasifanise nama cherubim. Ahlukene even assignment nomsebenzi abanikezwe wona. Wonke umbuso unama department athile nama demon khona nje ama demon aphumela ukuthi alethe izifo kubantu. Khona ama demon aphumela ukuletha inkhulumani phela. Yini phona ukhulume kancane nomngane noSathane yini. Khona ama demon enze njani asebenza ukuletha izifo kubantu. Bese bakhona ama demon asebenza ukuletha ipoverty nje. Kube khona ama demon azokhoza failure in whatever that you are doing. Kube khona amademoni cause delay. Noma into idalelwe wena kodwa ibe ne delay ingafiki ngesikhathi esifanele. Angazi amen ukhona la ekhaya. So uSathane usebenzisa inhlobo zamademoni in order to attack your spiritual life. Sometimes ungabona ngathi attack your physical life, kanti attack your physical life, ku attack your spiritual life ukuthi into ethinteka kalula is your body. Somebody shout hallelujah.
So ngesikhathi kunabantu abahlolayo nabantu kune-investigation eyayenzeka ukuthi imuphi lo nkulunkulu abamshumayelayo, iBhayibheli lithi ke babe sebehlanganyela emkhulekweni. Awu namhlanje ngoba sizwa bemkhulekweni kuthiwa ibandla laseJerusalema kwathi uma belifuna endaweni ezahlukene befuna abapostoli nebandla laphenduka kuqala after ukubhabhadiswa ngamandla kaMoya Ingcwele kwi-upper room. Lithi iBhayibheli bathi mabefunwa iziphathi mandla bavele bayohlanganyela emthandazweni. Sengathi ungamtshelo seduze kwakho ukuthi there is only one place esibiza ngokuthi it is a hiding place. Yindawo yokuphephela, yindawo yasemthandazweni. Silapha ke namhlanje sizothi ke we are praying for a protection, but the protection will come from prayer. Prayer meeting place. Oh, come on, somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. And in that prayer, lo mthandaza babewuthandaza eJerusalem. Bathandaza bazi ukuthi ngaphandle bayafunwa. You know, uma nithandaza nazi ukuthi ngaphandle niyafunwa. You don't lean. Our somebody shout hallelujah. Kwi-ability yakho. But bona bathemba amandla kaMoya Ingcwele inside prayer. But siyazi ukuthi nendawo esikuyo ingahlaselwa noma yini. Kodwa khona into esiyaziyo. There are two things engizokhuluma ngazo. One, prayer is the hiding place. Yindawo yokuphephela. Esibili futhi indawo eyishelter yile abazoyisho manje uthi ke nina yena lo Jesu uyitshe elanqatshwa yinina bakhe kodwa selaphenduka laba inhloko yegumbi. Verse number 12 chawe yizwa ukuthi bese thini verse number 12. Ayikho insindiso ngomunye. There is another hiding place. Ayikho insindiso ngomunye. Yebo. Ngokuba alikho futhi elinye igama alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe emhlabeni. Yebo. Phansi kwezulu elinikiwe ebantwini. Yebo. Esimelwe ukusindiswa ngalo. Kusho ukuthi a hiding place, again it is the name of Jesus. Oh, kodwa ngazo amen ukhona la ekhaya. Tshelo seduze ukuthi makhelwane, you can't pray for protection without prayer, and number 2 without the name. Because igama eligarantiwe igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. There is no salvation insindiso. Yini igama ethi insindiso wena ucabanga ukuphenduka kuphela. But insindiso lisho a place of refuge. Indawo yokuphephela. Kusho ukuthi igama lika Jesu laphenduka laba yitshe legumbi. Laphenduka laba yindawo yokuphephela. Kumasizothandaza if you are praying without using the name of Jesus Christ. Akakafiki we hiding place. Because the hiding place, it is the name of Jesus Christ. It is only the name that is guaranteed to whosoever calls this name. Only bizayo leli gama uyaphila uyaphepha. Obhala inkomo uthi linqaba uthophephela kulo uyakusindiswa because lona liphenduke laba indawo yokuphephela, city of refuge. So when we are praying for protection, we can't leave the name of Jesus outside our prayer, because the name of Jesus Christ, it is our hiding place. Yona ndawo esikwazi ungena kuyo bese siyaqasha. And bonke abantu abathandaza bebiza igama lika Jesu lo mthandazo uguaranteed ukuthi esigodlweni sobumnyama khona ihavoc edalekayo. But you can pray without mentioning the name of Jesus Christ. Let me guarantee you, if you are praying but without mentioning the name of Jesus Christ, nothing that is happening esigodlweni sobumnyama. Leli gama lesatshwa ngabathakathi, leli gama lesatshwa isigodlo sobumnyama, leli gama lisatshwa ngamadimoni, leli gama even uSatan uyatataza, even the devil will tremble. Because it is only the name of Jesus Christ ekwazi uxosha witchcraft, ubuthakathi,
ubuthakathi buvela awusambari shout obala uma ukosebenzisa igama likaJesu linjengomlilo leli gama ngithi uma ku chapter 28 lithi iBhayibheli uPaul wathi mayilunywa inyoko wayishakela phezu komlilo because there was fire. In other words kunjengomlilo make walimemeza nenyoka ecashile ivela obala awabeka abantu la ekhaya tshelo sethuza ukuthi nenyoka ecashile ivela obala cause usumemeza igama likaJesu. Now we are going to pray for our families for protection. Now somebody shout hallelujah. We are going to pray for our families for protection. We're going to pray for ourselves. We're going to pray for our families for protection. Believing that in the mention of the name of Jesus Christ, everything will tremble. Everything will tremble. Bese kuthi thina sithandazayo siyawusinda. Awukhoshana maya. Bona ke baningi abantu abalobile babhala ngegama likaJesu. Oh, somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Ngazohleli kuyona uyakusindiswa. Uyalizwa nje ukuthi likhuluma around of leliculo round of igama likaJesu azathi omunye lithikithi lami athi ngongena ngale ezulwini abekho abantu egama likaJesu abaqhubeke bahlabelele bathi liyisihlangu. Oh, somebody shout hallelujah. Ngoba leli gama likaJesu liyindawo la khona okumele ufe khona ungafi. Kodwa leli gama likaJesu bese liyakuvikela. So our prayer tonight, it is the declaration prayer that we will be praying for our families and for the protection of our families. Thina sethuza wathi makhalani liyisihlangu, liyisihlangu, liyisihlangu. Khulumana sethuza uthi liyisihlangu. Oh God. Somebody shout hallelujah. And in that prayer, chapter 4, they were praying for the protection. They were praying for the protection. I would think as Katbe Tandas, I am limping upon. Kodwa babethandaza ethi ingafiki kubo. Sengathi ngamthindo sethu uzathi makhelwane don't stop praying. Khuluma nesethu uzothi don't stop praying. Ngoba mawuma ukuthandaza iyeziphi. Kunempe enkulu nje ehlangene ukuthi wena uye enkonzweni. Abekho abantu. Kunempe enkulu ehlanganiswa ukuthi wena uyakholwa. Kunempe enkulu ehlanganiswa ukuthi usabiza leli gama. Noma ulimemeza yazi ukuthi uSathana aka give up. Futhi ngeke azaphumule. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Now ngifuna sibuke lento lena ukuthi ke uthi ke uverse number 12 but 11 kulesingisi Jesus is the stone you my son throughout which is now the cornerstone. Salvation, verse 12. Salvation comes no other way, no other name has been or will be given to us by which we can be saved. Only this one, which is the name of Jesus Christ. Verse number 31, Chawe. Yebo. Kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho babebuthene khona. While they were praying, the place where they were meeting trembled. Yebo. Bagcwaliswa bonke ngumoya ongcwele. And then the Bible says the place trembled and shook. And shook. Verse number 31b. They were all filled with the Holy Spirit. Yebo. Bagcwaliswa bonke ngumoya ongcwele bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibili. And continued to speak God's word with fearless confidence. In other words, ngamanye amazwi, while we are praying, kunezinto kumele ishake. Kunezinto kumele zenze njani khulumani bazalwane, kufuneka zenze njani zishake. Asingaphumi lapha ingashakanga. Ngiyadeclare namhlanje asingaphumi lapha ingashakanga. Khona izinto kumele zenze njani, tshelo sethu kumele zishake. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Kunezinto kumele zenze njani zishake. Iprayer kangabe prayer nje normal. Kodwa akube iprayer enyakazisa izinto. Khona umuntu othi ngiyazwa bishop as you are teaching. Verse number 8 funda chawe 2 Peter chapter 3 verse number 8.
We're reading verse number 8 and verse number 9. Verse number 8 and verse number 9. But lapana let verses of funda. All right. Fundu 8, yes. Chapter 3, 2 Peter chapter 3, verse number 8 and 9. 8 and 9 ufundile Yebo. kanje. Kodwa bathandekayo maningakhohlwa lento inye yokuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye. Phinda futhi usuku lunye Kodwa bathandekayo maningakhohlwa ukuthi lento inye yokuthi kuyo inkosi usuku lunye. Jelo sethu ukuthi kuyo, not everyone. Kuyo, kuyena. Hayi everyone. Yabona ukuthi the specific la. Not everyone, but ningakhohlwa ukuthi kuyona inkosi. Kuyona inkosi usuku olodwa lunjengeinkulungwane. Bese athi insuku ezinkulungwane, aw somebody shout hallelujah. Lunjengosuku olodwa. Verse number 9. In other words, kuyona inkosi ikwazi ukushintsha izimo eseyihlukumeze wena iminyaka eminingi. Uthi omunye, I don't believe you, Bishop. Hamba check iBhayibheli njenganje uyalazi 38 years, but usuku olodwa lwashintsha umuntu osegule for 38 years. Anikho vele. 12 years usuku olodwa lwashintsha umuntu osegule for 12 years. Umuntu ozalwe ngaboni from esibelethweni sikamama chapter 9 incwadi kaJohana. Usuku olodwa lenze njani lashintsha from iminyaka yakhe from birth, but usuku olodwa lwashintsha yonke history in the past. Okusho ukuthi egameni lika Jesu when you are praying likwazi ukutrembula linyakazise lishake izinto eseyihlale for years, izinto eseyihlale isikhathi eside, kodwa mawuke wanimemeza uthandaza likwazi ukushintsha into enjalo. In other words, even as we are here praying, uma sithandaza sazi ukuthi kunezinto ezimile ezitshela ukuthi zona zistubborn, kodwa masike sathandaza simemeza leli gama lika Jesu likwazi ukushintsha lezinto zama families zeminyaka, lishintsha into eminyaka eminingi ngosuku olodwa. Kusho ukuthi akekho umuntu ofika emthandazweni uNkulunkulu engashintshi into eminyaka. Amen. Wena umncane nje ngithi mina akekho umuntu ofika emthandazweni uNkulunkulu engashintshi isimo somuntu othile. Babe baningi begcwele lapha, and this man ayisigule for 38 years, but uJesu akayanga kuyo yonke impheme. uJesu waqondana nomuntu oyedwa nje wathi uyathanda ukusinda na, yena yedwa phakathi kwabantu abaningi. Okusho ukuthi kwi-gathering le-gathering khona umuntu onethuba lakhe, izulu eliphezulu khona umuntu esuke limvakashele. Omunye kufuneka ukuthi embrace ukubona amandla kaNkulunkulu esebenza komunye umuntu, because even now isikhathi siyeza sokushintsha kweminyaka eminingi ibe ngosuku olodwa, iguqulwe usuku olodwa shintsha iminyaka eminingi. Njalo sethu wathi usuku olodwa shintsha iminyaka eminingi. I don't know ukuthi isimo sakho nasesekhaya sihamba isikhathi esingakanani neminyaka emingakanani siphila, kodwa khona abantu abathandaza ngempela kukwazi ukufa into yeminyaka. Akade phila ngameli phile. Akodwa bekho abantu la ekhaya. Amen. Angazi ukhona la ekhaya. Cela umthindo seduze wathi makhelwane umthandazo ushintsha izinto ngempela. Mtshela seduze uthi umthandazo ushintsha izinto ngempela. Yebo, izwa ukuthi ke ushintsha usuku olodwa lube inkulungwane kube usuku olodwa verse number 9. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. uNkulunkulu akalibali ngesethembiso ukuthi angimemezele naku live ukuthi inkosi ayisobe yakhohlwa into ayithembise ngawe. Awu abekho abantu ukuthi akushintshanga namhlanje isima kusho ukuthi next Sunday ungabusabuya. Okusho ukuthi ngamanye amazi ashintshanga namhlanje maybe bekuyithuba lomunye. Ngesonto elilandela mhlawumbe nithuba lakho. In other words, uNkulunkulu akangeke azakhohlwe isethembisa sethembise ngawe. Awukodwa amen awukho la ekhaya. Cela umthindo seduze uthi akakhohlwa. Ngikhuluma naye uthi omalume bengakhohlwa no auntie bengakhohlwa kungakhohlwa wonke umuntu kodwa uNkulunkulu akakhohlwa. Engakhohlwa umzali, but God will never forget what he has promised about your life. Ikhona lento ayithembisile. And lento ayithembisile uzoyenza futhi uyayishintsha kuyomangala wena.
mhla ishintsha uyaqhamuka ukuthi kodwa uNkulunkulu iminyaka emingaka. In other words, uNkulunkulu akanankinga ukushintsha iminyaka emingaka ayishintshe ngosuku olulodwa. Asule inyembezi zika 10 years, inyembezi zika 12 years, inyembezi zika 38 years. Kodwa ngikhuluma ngedwa la ekhaya. Look 4 days useyanuka. Ngeke savuka. But inyembezi kaMartha nekaMary zasulwa ngosuku olulodwa. What did Lazarus come forth and inyembezi zasuka? There was joy after that day. It doesn't matter ukuthi insuku zingaki. Angithuzile 4 days kube ngiyehla kancane 4 days ngiphinde ngehle futhi. On his way uJesu ebheke Jere lapha indodakazi kaJayiro. Yayigula and kuthiwa ngesikhathi igula. Uma uJesu esabheke khona nange hijack umuntu wesifazane owayenomopho for 12 years. Waphatha miracle uma qeda ukuphulukisa lo wesifazane kwafika isithunywa sathi ungasayixaki ngofika. Lo ndodakazi kaJayiro kade igula isifile. Ngamayamazi ife esendleleni eyongena khona. But uNkulunkulu kwasho ukuthi uyashintsha iminyaka ayenze ashintshe. Oh, somebody shout hallelujah. Insuku ezine ngosuku olodwa. But nomuntu ofe ngosuku olodwa ngoba uLazarus efe 44 days. But indodakazi kaJayiro 1 day. Wangena isithuwa nje isifa manje wathi mayifika wafika wathi yetalitha kum. Ethi vuka ndodakazanyana encane yavuka yama ngenyawo kade ifa manje tshelo seduze ukuthi uyakwazi ukushintsha isima ka noma ngabe sineminyaka emikakanani. Oh, somebody akalibali into ayithembisile. Into ayithembisile usuku ezoyenza. Abekho abantu abangizwile 38 years khuluma nawe 38 years. That one is too much. Ngithi about 38 years is too much. Ngiyakubona na usho njalo. It's too much. 12 years uthwena nalapho is too much. 4 days uthwena is too much. For ukungconywana ke 4 days. 1 day uthi nakho ke ku right ku 1 day. Kuyadependa kodwa akakhohlwa isethembiso. Asethembisile. Kodwa amen incane la ekhaya. Njalo seduze ukuthi mawuthandaza mlindele ngendlela yakho. Ngoba yena akakhohlwa. Ngendlela yakhe nani ngendlela yakho because eyakhe ayifani neyamunye. Indlela aphendule ngayo ngeke aphendule nje ngeke wena uphendule nje ngalo ophenduliyo. Wait for God to accomplish what he has promised about your life. Ngizwa amandla. Oh God. Mahubo 140 mhlawumbe naswaye ku 147 verse number 3. Asithathe Amahubo 28. Amahubo 28 verse 4. 28 verse number 4. We're about to pray now. Yebo. Verse number 4. Banike njengokwenza kwabo nanjengobubi bemsebenzi yabo. Banike njengokwenza kwezandla zabo baphindisele abakwenzileyo. Ngazi leli lakho lithi nchawe kodwa leli lami lithi they talk a good line of peace, then mourning for the devil. That is 28 years verse number 4. Then mourning for the devil. Usathi ke pay them, lisho right or nakho sengena la. Pay them back for what they've done. Kodwa uthi ke they are trying to talk the good line of peace while their heart is not at peace. Angazi amen ukhona like. Tshelo sethu uzathi makhelwane bazama. In other words, these people bavela bengesinto eyodwa. Bavela as if ba right kanti abekho right. They are coming from another evil altar. Uthi ke ialtar aba-align nalo nababhawa kulona elika Satan. Kodwa bakhuluma as if bakwi-altar elihle. Uthi when they talk a good line of peace. In other words, mabeqhamuka bakhuluma into engathi inhle. Usethi ke then moonlight, shona moonlight ubusuku. Uthi ke ebusuku abasekho ku good line. Ebusuku for the devil.
In other words, when behlangana nawe bakhuluma kahle ngawe. When behlangana nawe, how you are good, you are, oh, my God raise you. Ukuthi akakazi uhlangane nomuntu okukhuluma isibusiso kuwe. Kanti akakhulumi lento ayishoyo ngomlomo. Inhliziyo isho enye into ne-altar abhawa kulo akusilo lento ayisho ngomlomo. Kodwa amen angazi ukhona la ekhaya. Akazi uhlangane nomuntu ongathi uyakubongela kanti akakubongeli. Kodwa mayiqhamuka kuwena ukhuluma ngathi ukhuluma kahle. Kanti i-altar yobhawa kulo mayisuka kuwena akusili i-altar elikhuluma lento ayisho ngomlomo. They talk a good line. Somebody shout out, they talk good line. Just said to us, they talk good line. Somebody shout out of peace. Every time, peace, peace. Then I'm so for the devil. Usathi uDavid, ngicela uNkulunkulu ngenzele ifavor. Pay them back for what they've done. Uthi ungalokothi uNkulunkulu uthathe lokho abakusho ngomlomo. Kodwa hamba khokha ubanikeze i-payment yabo. Yalento abayenze esithe, hayi lento abayikhuluma ngamlomo. Akodwa ukhona umuntu ongizwayo la ekhaya. Sengathi ungamtshela sethu wathi makhelwane, you need to pray umthandazo njalo. Othi wonke umuntu ovuse i-altar elibi elivusela umndeni wakho. Aqhamuke ethi hawu siyanibongela, hawu ziyashada ingane, hawu siyanibongela, hawu imisebenzi hawu siyanibongela. Kanti ngaliya uyokwenza ebusuku seyokwenza okubi or against into adisho. Umthandazo athandaza umthandazo uthi pay them back for what they've done. Ungabakhokhela abangakwenzanga. Kodwa abanikeze ucash wabo wento abayenzile. Abayenze esithe hayi la abaqhamuke bethi bayiyo kanti abasiyona. Lungile sifunde ivesi uchawe ungaqedela chawe isizwe uqedile 4. Yes. Angiqeda u4 ke mina la. Uthi ke pay them back for what they've done, for how bad they've been. Abayiyo lento abayisho uma behlangana nami. Kodwa babi kakhulu. Uthi pay them back for their long hours in the devil workshop. Uyazwa ke iBhayibheli la esifunda the message. Uthi ke abathathi lo 1 hour 30 minutes wethu. Wokuzothandaza uthi for ama hour laba bawathathayo bekuyi workshop beqeqeshwa uSathane ukuthi benze izinto ezivili kuwena. Ayishabekho abantu kodwa Nkosi yami. Nayizwa kodwa lento ngikhuluma lana. There are people abathatha ama hour for your family. Abakhuluma izinto ezimbi for your family. Utomunye kukude for my family, maybe I don't care. You care. Ngiyazi you care. Ukuthi enhlizweni ucabanga ukuthi you don't care. You care. I mean you care. And they are taking long hours for yourself. When ucabanga ukuthi wena kuyadlalwa la. Ukanti kuyadlalwa. Kukhona umuntu uma wena bewuyini wena. Awuna relationship nalo muntu usebenza naye kuphela nihlangana emsebenzini. Abantu bekwazi ukuthakatha umuntu athandana naye. Umuntu akwazi ukuyothakatha umuntu ashade naye. Ubuyini wena nihlangana emsebenzini? Ubuyini wena nihlangana elokhuzaneni esikoleni? Becasulwa ukuthi wena uhlala uma unumber 1 njalo, or distinction njalo. Wena uphasi nje wena sekuthiwa nalapha ilecture isithembe wena nje usungathi nawe uyilecture nyanyana. Ekhona lapha. Bese ucabanga ukuthi abantu bazoshaya izandla bethi ule khona abantu abanenhliziyo ethakathayo ababongela kanti ngale bathatha ama long hours kwi workshop kaSathane to be against whatever success that you are doing. That is why prayer is important. I'm teaching somebody. Prayer is important because there are people whom you know and people whom you don't know. Abamangala ma long hours benza beku workshop no Sathane yabona leli workshop no Sathane kusho ukuthi uSathane ufika workshop amadimoni aphinda workshop enabo. Ikamantala brosa ngcono siyothandaza. Yazo cha uthela kho eqedile ukukhuluma kodwa ke uthi ke then kept it with a huge bonus. Uthi David ngicela bazame uthi masukhokha ubanikeze nebonus ngaphezulu.
One day I was delivering somebody okayikade elokhuza and ngiyazi noma they are watching amen, but I was doing deliverance okayikade thakathwe ngithi malayo something like that umuntu olandwe khona thakathwa umuntu olokhuzana athandana naye, so doing deliverance kuyena and ama demon manifested asho ukuthi silandwe malawo. And then I said to kuona ama demon, why pho nihlaleleni bathi asikwazi ukuhlala kwenye indawo sithunyelwe kulomzimba ukuba sizokusebenza kuona. Then ngithi mina go back niye khona, but siyekwenzani kuyena ngoba okay kulungile ke vele singabuyela khona kodwa kukude. Then I have to use authority. Ngithi lo kade nizokwenza kuyena kuphinde nika 7 times mase nibuyela back again. Now in other words must it pay back them. Kusho ukuthi ngamanye amazwi laba bantu abavusa ama evil altars for your life and for your family, you need to rise up and pray mentioning the name of Jesus. Don't forget igama lika Jesu Kristu waseNazareth. Ukuthi wonke umthandazo owenzayo lona liyi-weapon, liyi-hiding place. Abekho abantu ngoba khona abanye ongabazi kodwa abathi mabebona izinto zenzeka bese behamba bayoguqa ama-hours. Bayoguqa ama-hours ukuthi wena uyithatha like lento engikhuluma ngayo la, uyithatha like, but it's something that is happening each and every day. Khona abantu abaguqa ama-hours for your life to be not successfully. They are against your success, they are against your prosperity, they are against whatever that you are doing. Kodwa abakho against ngomlomo mabefika kuwena bakhuluma kahle kodwa mabeflathela benza izinto ezibad. 5 ciao. Yebo. Verse number 5. Ake sizuthi sithini isizulu. Ngokuba abayinaki imisebenzi kaJehova nokwenza kwezandla zakhe uyakuba diliza angabakhe. Bakuthatha nje for granted. Every time they are underestimating you. Kwasho Pastor Tilas. But underestimate. Ngoba mabekubona ukhonza bayibona nje umuntu nje. Tshelo seduze uthi makhelwane ngabonakala nginganamandla. Kodwa khona amandla la ngiwagaina khona kuyi prayer. Somebody shout hallelujah. We pray. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Sewuyathandaza sesothandaza manje sesothandaza. Amen sesokhuleka. Amen angazi ukhona la ekhaya. Cela umtshelo sethu uzothi they are underestimating you. Verse number 6. Verse number 6. Makabongwe uJehova ngokuba ulizwile izwi lokunxusa kwami. Yabona ngakekho umuntu ozwa abantu abakhuleka njengoNkulunkulu wethu. Our God always hears our prayers. So, namhlanje uthi uDavid sengiyabonga ukuthi uNkulunkulu siyobakhokhela bonke yobanikeza even nebonus. Bonke abantu ade beguqa kuma evil altars. We are praying for our families. We are praying for the protection of our families. Last verse 7. Verse number 7. Yes. uJehova ungamandla ami Jehova ungamandla ami nesihlangu sami nesihlangu sami. inhliziyo yami ithembe kuye Inhliziyo yami ithembe kuye. Sivele u7 siphelile. akaphela Okay. ngasizwa ngakho ke inhliziyo yami iyethaba Inhliziyo yami yathaba. ngiza kumdumisa ngesihlabelelo sami. All right, verse 7. Ngicela ukuthi uzwe lena lesingisi. He proved he's on my side. I like that. He proved he's on my side. I've drawn my Lord in with him. Now I'm jumping for joy. Kuningi engikuthulule kuwe. Engikulethe kuwena. Waprove uNkulunkulu ukuthi wena uyicala lami. Awungilahlanga. Kodwa ngazo amen ukhona la ekhaya. Khona umuntu engifuna ukukhuleka naye. Waprove kubantu abangakufuni. Kubantu abalwa nesuccess yakho. You proved that you are on my side. Somebody shout hallelujah. And basically, I've drawn my Lord in with you. Kuningi engilethe kuwena. And now I'm jumping for joy and shouting and singing my thanks to him.
Njengamanje sengixunyiswa ukuthi ngiyazi ukuthi ukimi. Ngiyazi ukuthi uyicala lami. Ngiyazi ukuthi wena Jehova uyiprovile ukuthi awuzange wangishiya. Ngiyazi ukuthi futhi kulemthandazo ngeke uzungishiye. We'll take few minutes asime ngenyawo zethu because of our time. Bengisangafundisa kakhulu. But ngiyezwa ukuthi lokho engifundisile khona ukuthile okwenzayo emzimbeni wakho nasempilweni yakho. Khona ama nutrients angenayo kwi spiritual life yakho. Ngiyezwa ukuthi khona umsoco ongenayo. Amen. Mawuthandaza manje, you will never pray like somebody nje, but you'll pray njengomuntu ongafani nomunye umuntu, because you know that God is on your side. Lift up your two hands unto him. Cala sivule umlomo sonke ke sikhuleke. Sonke ke sithandaze wherever we are in the mighty name of Jesus Christ. Anamaya koshana maya. In the mighty name of Jesus Christ. Bayede nkulunkulu enkazimulo bayede dwala la phakathi. Open your mouth for a few minutes, for 4 minutes. For a few minutes, pray unto God. Preacher Penny, come and pray. Come on, tala brosaya. Open your mouth, pray. Zendlale again. Come on, tala brosaya. Pray. Astandaze. Pray for your family. Pray for your family. Pray for your family. Pray for your family. Pray for yourself. Pray for whatever that has your name. That has been exacted Pray for your Christ business. to us. Pray We for need to pray everything in the that has mighty your name name. of Jesus. Anamaya We Kosha. stand in South the Africa, let us power pray. that has been In the mighty name accepted of from Jesus Christ Christ. to In the mighty us. name of Jesus. Aya Kosha We are Namaya. presenting our families in the Ikapasaya altar of the Lord. Helamataya. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Everything God. that has been said against Sikona our Dwana families, Lapagati. every word that has been Zulu ya spoken Simanga. against our families, Aya we speak Mashanaya according to Helamasaya. Isaiah 54, We are verse praying 17, for our that families, there oh is God. no weapon that has been forced against Let us every that shall evil prevail. spirit, We will refuse evil every altar, mouth that let it be refuses us destroyed. in the mighty name of Jesus. Wonke mahashara Bring to omnyama. judgment Mawabhidlike. everything that has Ngegama been said likaJesu. against us. Zonke Right now in izinto the mighty name of Jesus. ezilethwe Everything that has been ngamagama spoken, ethu every sazobekwa altar ey'godlweni zobumnyama. Siyiparalyze. Siparalyze amacebo esitha. Siparalyze whatever that is not of God. Yonke into engaveli uNkulunkulu ophilayo. Mayishe. Every altar Mayishe. judgment, let it catch fire right now Hey. in the mighty name of Hey. Jesus. Every altar raised against our family, you are preceding judgment. Protect our You are families. catching fire in the Protect- mighty name of protect Jesus. our lives. We declare by the blood Protect of thy Jesus. South We declare by Africa. the name of Jesus. Protect thy By KZN. fire, by fire. Protect him, David. Abantwana. Ngegama likaJesu. Ukamandala brosaya. Singeni ningizimu Afrika. Ngegama likaJesu. This is our prayer. This is our prayer. This is our prayer.